Oza. Sawubona Mkhwanazi, ngibonga kakhulu impendulo engizizwayo abangiphostela zona engizitholayo. Ifoni lena akusiyona eyami, ifoni kaMastand. uMastand uMamkhize, uMashango okhulumayo. uMashango okhulumayo sengoze ngikhulume manje kuphela inyanga sengizothola inamba yami yefoni yami. Bengiboleka kuMastand ifoni. uMastand uMamkhize igama lakhe, okhulumayo uMashango. Bantu bami, ngiyabonga kakhulu impendulo engiphendula ngazo. Ngiyabonga. Ngithi uMkhwanazi aqhubekele uMkhwanazi aye phambili, angapheli imali. Nalabo bamkhweshayo abamphikisayo ngiyababona ukuthi bamkhwesha bamphikisa ngento efanele ukuthi ayikhulume. Asazi ukuthi baba inkinga yabi laphi ngoba vele udaba bayalwazi. Bona balandelele ukuthi lo okuyena yena oshonile umthethwa lo. Inkinga yakhe ibikade lapho ubekade sabani ngoba phela kufanele akhuluma amaqiniso hayi ukuthi bazibulala. Engazibulali bantu abami. Khuluma njengoba vele indaba isikethe belolibala. Hayi ukuthi nje nizibulale, ningalingeni nizibulale. Hlobo. I-account yocela i-account yami ke uzokwazi ukuthi ayithole mase ngithenga ifoni yami ngoba ngifakile yona i-account yasebhenki. Manje ifoni angakabi nayo. Manje ngifonisa namhlanje na ngiyagcina ukukhuluma nani namhlanje. Ngizokhuluma nani senginefoni yami, hayi ifoni yomunye umuntu ebhalwe igama lomunye umuntu Mamkhize. Ngizofona efonini ebhalwe uMashange. Kuphela. Umkhwanazi aqhubekela phambili uShembe ukhona uMembozile uShembe ngeke zabe nalutho uMkhwanazi noma bangabukana njengoba behleba enkantolo ngiyababona behleba. Bayahleba amaqulu amacala. Ngiyababuka nje bayanyenyezelana. Ngeke besamenza lutho nje abakhohlwe yena. Futhi abakhohlwe kakhulu kabi. uMkhwanazi ngoba ngeke baze bamenze ngisho. uMkhwanazi aqhubeka ephambili adla indima yakhe. Basale sebethamba nje akuhlebelana. Uthi bafanye bamkhwesha ayikho into abamkhweshelayo ngoba vele udaba bayalwazi. Sengiqhubekela phambili ngiyabonga mina abafana bami kakhulu. Bantu bami kakhulu eningiphendula ngako. Engathi ke noShembeke angangisiza ke ngoba kukhona amaseta amancane manje bengizokwazi ukuthi ngabe ngoyithenga ifoni. Ukwazi ukuthi ningifonele mina nikhulume nami efonini yami ngoba le foni yomuntu uMastand uMamkhize uMastand akuyona ifoni yami akuyena okhulumayo. Khuluma uMashange, mina ngikhuluma uMashange. Ngiboleka kuyena ifoni. Ngiyabonga ke bantu abami nisale kahle.